Ngo-2020 bengenza ugrade 12, ngase ngihanjelwe ugogo emhlabeni. Impilo nje yabanzima. Ngase ngathatha i-gap year kunyaka olandelayo, ngacinga umsebenzi ngawuthola eRichards Bay, umsebenzi wokusebenza endlini. Ngasebenza kahle. Kwathi nje ebusuku ngilele ngoba bengine-stress sokuthi angakaphendulwa ndawo. Kwase kuqhamuka ubaba inyanga yezulu. Indebenkulio. Senginyakazisa. Wayesethi mntanami yini kwenze njani, wakhala kangaka yini? Ngase ngithi Nkosi yamakhosi isikole ngisitholi. Sengifundile ngiqedile umatric kodwa ngithathwa ndawo. Wayesethi ungabe usakhala sesifikile thina boshembe, isikole sizosithola. Wayesehamba. Kuthe ngabo December yangiphendula i-University of Johannesburg. Kuwo omabili ama-choices bengiwa-applyele. Kumanje nje ngenza unyaka wesibili khona ngiyafunda ngamandla onyazi lwezulu. Lwembethe isiqu sesithathu. Indebenkulio.